Sanibonani kuphi nakuphi la kufunya khona lo mbuso njengamanje ukubingelela ke uMathinda Cobo Intombi zimqamela amahlaka abanye zabakamela imali ubazi ngana kwethu ngobusuku lakho lokuqala la ngicotha press ke usubscribe button share phinde comment ukhuluna konke ke subscribe like imali khamba kodwa ke sizosenza sibe wena oqala uthola notification noma ke sekufaka la every time phambili ungakhohlwa ukulike ivideo yethu khona uzobona abantu abaningi ngana kwethu la uKhuzani useyivume isinyelela iCD noma ingoma kaMthandeni lapha khona ke feature khona lwah ndlunkulu ingoma ithi Paris lapha khona ke ewakusolwa ukuthi untshontshe ingoma kaBig Zulu njengoba yayithi ngizokuthengela ingolovana ngabe ngikuthengela umbayimbayi manje inkinga imali anginayo ubenzile ke ubulungiswa abantu abaningi bakujabulela isenzo sakhe yoMthandeni ukukhombisa ukuthi akalwi noBig Zulu futhi akadle amandla Big Zulu afeature lapha ke lwah ndlunkulu sasithi iParis lapha ke ingoma kunegugu lokuthi ishaye 100k in 24 hours lapha khona ke into ebengajwayelekile yenziwa yeGcokama kanti iGcokama ishali kuvezela ukuthi kungani ingoma yalo ishaye 100k in 24 hours ngoba belikade linganaka indaba yokuthi ingoma zalo zipostwa ubani kanti njengamanje seliqondisile gwegwe ingoma zalo sezi-ownwa ngaphansi kwecompany yakhe siyakwazi ukuthi isheshe ibone ama copyright lapho khona ke ingoma uthi uyifaka ku channel yakho isheshe ikhahlele seyifakwa ichannel A1 njengamanje abantu mabeyifuna bayithola ku channel A1 kanti ke uthi kuphawula kaThibela lapho khona ke abantu abaze basola khona ukuthi kungenzeka kuba uKhuzani njengoba ke wasolwa uThibela eqaleni njengoba ke wasolwa uKhuzani epagini likaThibela eqaleni ukuthi hayibo ziveze indoda musuku lokhu ucashe ngegama likaThibela kanti uwena lapha ke uThibela into yokuqala engiyibonile ukuthi upromoter iGcokama ngendlela yena anganakile ngayo izitha zeGcokama elisha zizohamba ziyobheka lento eshiwo noma eyenziwe iGcokama elisha uma ngabe usesha lapha ku YouTube uthi lwah ndlunkulu songs iyavela nengoma la khona iGcokama elisha lifeature khona lwah ndlunkulu okusobala ukuthi bengeke abhala ukuthi Mthandeni feat lwah ndlunkulu ekuyi-channel yakhe leyo nto ingenziwa umuntu oposta kwi-channel engasiyona eMthandeni athi iGcokama elisha feat lwah ndlunkulu since ipostwe iGcokama elisha bese ngeke isidingo sokuthi libhale ukuthi iGcokama elisha feat lwah ndlunkulu ngoba vele kuyabonakala ukuthi i-channel eyeGcokama elisha kanti ke Thibela ukhombisa ukungenami noma ukhombise ukunganeliseki ngendlela iGcokama lenze ngayo wasethi lidla amandla alwah ingakho ke likwazi ukushaya 100k ilapha khona ke ingqwele noma abathandi bomculo wamaskandi sebethi uKhuzani akavele obala angakhulumi ngepage likaThibela bese kuthiwa uThibela okungenzeka ukuthi uyena uThibela okungenzeka ukuthi uyena uKhuzani esingenalo iqiniso lokuthi lento abayenzayo bona ngoba bengabonini ukuthi bapromote iGcokama elisha ngoba nombani uzofuna ukulalela le ngoma ngenhloso ukuthi kuzwakala lento le ekuyona enzo iGcokama elisha noma ibonakale njengento ebhedayo engineqiniso lakho ukuthi ke uma ulwa nomuntu awusho ukuthi mina ungangishaya endaweni esekuthini ngoba siyalo iGcokama elisha lizamile marketing la ithola njengoba lizamile ngendlela elenze ngayo ukukhombisa ubuhlakani obukhulu ukuze uphumelele noma ke kwenzeke ngendlela ofuna ngayo so siyabonga iGcokama elisha ngendlela elenze ngayo siyabonga futhi ukuthi lishaya 100k in 24 hours lapho khona ke kube impumelelo noma kube i-black excellence ngokwento ebengajwayelekile uzokhumbula ukuthi lo mculi bese phenduka ehlaya enkundleni zokuxhumana sihlangana lapha ke ku-comment section ungakhohlwa ukulike lapha na uphinde usubscribe ngene kwethu ngithanda ukubhubha ngibambe kwivideo landelayo. Thank you.